Sanibonani. Ya, umakathi angithini. Bafethu angiyithandi le video engizoyenza la. Ayingiphathi kahle. Lento yokuthi sengizokwenza ividiyo ngikhuluma ngalento. Bengiyithembisile futhi ukuthi ngeke ngikhulume ngayo. Kodwa kuyangiphoqa ngoba into ethinta iy'mali zabantu, into ethinta nesikhathi sabantu. Kule weekend esiphuma kuyona ngosuku langesonto. 5 April bekunomcimbi bekufanele ngiye kuwona ePortshepstone. Ngizolisho negama lawo, uVukile Gospel Festival. Buzoqala ngo-6 ntambama ngesonto, uzophela ngakusasa ngo-6 ekuseni. Mina bengiqashela ukuthi ngiyoba u-MC lapho, uyangizwa? Ngiqashela ukuthi ngiyoba u-MC. Hhayi, umnikazi womcimbi umuntu engimaziyo, ngingasho nje ngithi uyi-industry friend. Umuntu oseduze kakhulu nenhliziyo yami. Sivumelana ngendlela esivumelana ngayo kube ukuthi hhayi ngizofika emcimbini ngibe u-MC. Lifika usuku lomcimbi, kube khona-ke isigameko esenzakalayo-ke. Kube khona umfowethu odutshulayo ngapha ngaku-Greytown ey'Hlotsheni. Kube yilokho-ke nje futhi ngimtshele umnikazi womcimbi. Sekuyisonto ntambama ngabo-5 kanje, bese ngikhona le emakhaya ngaku-Greytown. Ngihambele leyo ndaba yaleso sidumo-ke ebese sehlile. Kodwa ngimtext umnikazi womcimbi, sekunesimo esikanje kodwa ngizofika. Inhlanhla ebenginayo-ke ile yokuthi lo mcimbi lokuba khona o-MC abaningi yabo, bese lokhu kuhluka ngama-session ukuthi hhayi mhlambe ngabo-6 uzoqala omunye aze aqede ngo-9, ngo-9 uqale umunye aze aqede ngo-12, ngo-12 yabona. So kube ukuthi nje hhayi ngicela ungifake kula ma-session a-late yabo. Ngiphunyuke kanjalo-ke. Ngibatshele nasekhaya abantu abadala, ngibachazele ngiyazi futhi abe ngisahambi futhi abe ngikhona la egcekeni. Kodwa ngiphoqwa isimo kunomcimbi nje onamhlanje ntambama ePortshepstone, fanele ngihambe. Laba abantu ngeke beyizwe leyo nto ukuthi sengishonelwe, kufanele nje ngidle imhlathi njengendoda ngihambe ngiyosebenza. Kuzwakale futhi ngihambe ePortshepstone, ngifike emcimbini futhi. Mangifika lapha, ngifike sekuwu-2 ekuseni. Umcimbi uzophela ngo-6. I'm like, hhayi kusekahle, sizobona senzenjani, kusazoba mnandi, akonakele lutho. Mangifika laphayana, ngifike egeyithini, anganoma babizwa ngama-security noma babizwa ngama-usher yini, kodwa khona labantu abagcwalayo nje basuke begadile befake ama-visibility jackets, uyabo lokho ngathi kuyakhanya kuyimbalabala. Okokuqala nje ufikile ngathi bekuyindoda, bekuyindoda mangikhumbula ngoba bebaningi. Oze kumina ngathi bekuyindoda thizeni, indoda, hawu ndoda, yebo, hhayi ngiqashiwe ngizoba u-MC la. Awu, ayikho into ongazivezela yona mhlambe. Ngithi asinikwanga thikithi, asinikwanga lutho. Ngikhulume nje nomnikazi womcimbi kwaba ukuthi ngiyofika, ngiyobonakala sengifika ngisebenze. Awukho la ongazivezela khona ukukhuluma nomnikazi womcimbi. Ngibavezela i-single poster yomcimbi, futhi ngishone nje ku-Facebook kwi-profile yakhe umnikazi womcimbi ngoba ubesanda kuyiposta nje leyo single poster yami ukuthi hhayi umakathi uzobe khona u-MC. Hhayi, hhayi-ke ngiveze. So but sengiya-understand manje kancane mangibona ukuthi lo wokuqala udide ukuthi mhlawumbe akayijwayele kwa-content yami and bengingakagqoki ngaleso sikhathi, bengisayigqokile iy'mpahla zami nje ngiphume ekhaya. Kuwukuthi-ke i-costume yami isemotweni, yabona. Okay, ngathi akezwa kahle hle, usafuna ukulokhu ebuza lana kwabanye akhonfeme kahle. Hhayi ngitshela ukuthi hhayi bujiko uzongena ngala. Hhayi, qhamuka isiwengu ngaphakathi, kuqhamuka isiwengu-ke. So omunye nje ubhuti obekubukeka ekhulile nje, bese ebukeka emdala, egqoke into engathi iskipa nje esi-grey. Hhayi-ke isiwengu lesi. Uthi ayiqhamuka nje ephuma ngaphakathi wathi, le moto ayiqala ukufika la, ekhomba imoto yami. Hawu, okay, hi, sanibonani. Ngoba phela mina ngiyazi lento ngisanda kufika, shuthi khona enye imoto mangibuka efana neyami-ke yafika ngazi. Le moto ayiqala ukufika la. Hayi bo, mina ngiqashiwe lana, hhayi khona kusenjalo kube kuphuma enye imoto ngaphakathi. Mayiphuma enye imoto ngaphakathi, kuthiwe nje hhayi awume lapha eceleni kancane, basafuna ukudlulisa le moto ephuma ngaphakathi engifica ngimile la. Ngisho ngithi la bantu kanti banjani, ngijahe ukuzosebenza lana, ngisafuna nokuyoshintsha ngaphakathi. Ngingayizwa nje kahle le ukuthi futhi phela baqeda ngami la. Kuhlokakala ukuthi kufunakalani. Ngoba phela ngeke ngiqambe amanga ngithi ngizophefoma ngingeze ngizophefoma. Hhayi, ngime eceleni ukuthi hayi it's fine haba. Ngime lapha eceleni, uma ngiye eceleni ngidlulisa le moto ephuma ngaphakathi, ngifonela umnikazi womcimbi. Mnikazi womcimbi, nginenkinga la esangweni. Kuqala nje ubhuti ophethe la uhlaza kabi, usengehle wangehla. Ngiyacela nje ukuthi uze
uze uzongilanda la ngaphandle. Athi, hawu yazi ngiyakubona la, njengoba nje ngikhuluma nawe la efonini ngiyakubona uyahlehla, imoto yakho ngiyayibona njengoba ngihlezi la ngaphansi. Ngithi, kunjalo. Hhayi ngeke awubanikeze ifoni labo ongcono, ubatshele ukuthi hhayi ubizwe yimi. Ngibuyele kuyena ubhuti-ke laphana. Mangiphuma ngehla emotweni, ngibuyela kulo bhuti lapho ubhongoza esangweni. Athi nje, manje usuthuleleni-ke ngoba phela ngiyakumemeza ngithi, wozongena, awusangeni ngani-ke? Ngithi mina ngikhuluma nomnikazi womcimbi njengoba ngilapha emotweni, angikuzwa kakuzwa. And ngicela ukusho ukuthi angiyithandi nane-attitude yakho. Uthe uvela nje ngakho kodwa uthi memfu laphaya. Wabungehla. Yabo njengoba ngikhuluma la ngiyahloniphisa mina. Ngiyahloniphisa. Wabungehla. Angiyithandi ngoba leyo nto leyo ngoba oqala ungazi nami angikwazi. Ayenziwa lento ukuthi umuntu uthi uqala nje ukumbona usuyamehla nje usukhuluma noma kanjani naye. Angiyithandi leyo nto. Hhayi-ke athi nje ungangiphenduli mina, yezwa? Ungangiphenduli mina. Hayibo. Hayi ngibona cha kuyaliwa nje futhi inkulu into ebangalani noma ngingayazi. Hayi ngibizwe umjusti mina la. Ngibizwe umjusti. Ngicela ningivulele ngisayoshintsha. Yabona angazi nokuthi kwenzakalani ngaphakathi isiphithiphithi phela mhlambe bazama uku-accommodate mina ngaphakathi. Athi nje ungamane ubize yena lo mjusti wakho. Angithi ngiyamtshela kange osisi laba bayafaka ama-life jacket sebephoce-ke bagwajaza bathi nje siyaxolisa. Ngithi ukuxolisa kwena ngeke kusize ngalutho ngoba nangu ubhongoza okuyena oniphethe. Kwanani anikwazi kusho lutho. Hawu siyaxolisa nqothofu, hawu siyaxolisa nqothofu. Hhayi kucacile ngiphinde ngifone umnikazi womcimbi. Kuswelakala ugadla. Yabo loya bhuti ngiyafisa ukulithola igama lakhe ngize ngalibuza. Yabo nje kulaba abanye osisi uyosho ukuthi bengilo ngilifunile igama lakhe. Ake ningitsheleni ubani lo. Naye ngiyambuza ukuthi ubani wena? Ubani ngempela-ke? Ake kwaziwe-ke manje ubani? Waziwa inkinga. Hhayi abangasho-ke laba abangasho. Ngifone umnikazi womcimbi. Ngicela ukuhamba. Sengiyahamba ngoba nawe mhlambe ngimfonela ngazi noma kuzokwaba kathathu noma kwabangaki. Ngimtshela ukuthi woze egeyithini. Woze egeyithini. And naye ngine-show. Angazi kodwa futhi angingasho ukuthi ngine-show. But loya bhuti indlela ebekhuluma ngayo nendlela abe-in charge ngayo kufanele ukube bayabazana nomnikazi womcimbi. Uyamazi mfethu umuntu ombeke egeyithini uthi unjani? Uyamazi? Mase sengifona kangaka kufanele ngabe nawe uyaphuma uyeza uzoxazulula i-situation. Ngaphumi ngiyamtshela mfethu sengihambile kanjalo uyezwa yini? Sengihambile ngoba ngibona ukuthi kuzogcina sekuliwa laphana. Futhi bekuzoba kabili bekuphakathi ukuthi ngizokhuluma into nami kulo bhuti ezohlala kabi. Noma khona uzogadla phakathi ukuthi kuzohluleka mina ngigadle or vice versa. But nje kuzokwenzeka umshophi esangweni. Ngithi hayi ngicela ukuvele ngihambe. Amantombazane njalo laphana ayonitshela nje nabe bekhona esangweni bangibonile ngehle mhlambe kwaze kwababili noma kwathathu angisazi. Ngincenga ukuthi ngicela ukungeniswa ngizosebenza. Hayi ubhuti. Futhi ubhuti kufikile la khona esebona yabo kulokho sengibuye kwesibili esesho ukuthi ngiyakubiza phela ngithi ngena usuyangizipha. Uyabona-ke lapho-ke ube sebona ukuthi wenza iphutha futhi ube sebona ukuthi ngubani. I think ba-confuse lento ukuthi bengayigqokile i-costume ngaleso sikhathi. So kuyaklikha kancane ngena but ngiyamtshela ukuthi kwamanje uyazibona ukuthi u-wrong but awufuni ukwehla uyadelela kunalokho. Mnikazi womcimbi ngoba nawe awuphumi-ke manje. Ngeke ngilokhu ngidikadikazana nabantu-ke angithandi ukwakulwa. Uyiyeke-ke nje isithunzi sami nohlobo lomsebenzi engiwenzayo ukuthi awungivumeli vethu ngihambe nje ngilwa nabantu engamazi nokuthi ubani lo muntu. Ngoba into kanjeyana mayenzeka kuphuma wena owaziwayo. Kuthiwa nje uma ngathi awube edikazana nendoda lapha egeyithini uyabona kube ukuthi hhayi angihambi. Mnikazi womcimbi sengihambile. Into engiyifonelayo manje mnikazi womcimbi ngicela ninginikeze ama-backing details ngihambe. Ayizwa lonto le? Uyezwa ngoba nje uyabona lo muntu lo akanamsibi. Angazi mhlawumbe uyena ubaba kamnikazi womcimbi angazi. Ungakwazi ukukhuluma kanjani ngoba angazi ukuthi ubani onamandla kanjani ongakhuluma kanjani nabantu. Akeze yena lo mjusti wakho. Ngikhulume nomjusti akeze yena lo mjusti. Hayi ngihambe-ke ngempela. Ugcine wasendile-ke futhi ama-backing details umnikazi womcimbi ngamfakela nemali ebesifakiwe ngahamba ngabuyela emuva. Phezu kwapetrol wami-ke sengihambe ngawo manje. Ukusuka eThekwini ePort Shepstone i-hour no-30 minutes. Shuthi mina ngibe no-3 hours ngisemgaqweni ngiyojika esangweni ngiyodelelwa. Bese ngiphumile-ke kuyona yonke lonto ngithi hhayi anginendaba vele ngisinokwe nje sakwi-industry. Ziyenzeka khona kodwa kuthi kuyaziwa nje futhi hhayi uSimthando uyathula into akaphosta kanjani shame uvela aqhamuke seyipostela ama-skits akhe bandla bahleka abantu. Kodwa kulokhu and bekuzoba njalo kodwa kulokhu inkinga kunabantu abebekhipha iy'mali zabo bathi nje wazi wasenza isilima. Bagcwele kuma-inbox ami kuma-comment mangiphosta wazi wasenza isilima sadela imvula nemindeni yethu.
sithi siyokubuka wangafika awukhiphi istatement i-apology uthule nje usungathi nginempakamo kanti manje angikwazi ukuphakamela abantu ngoba yonke into enginayo nento engiyiyona ingenxa yabantu mina ngakhiwa abantu nje iqiniso lihleke ngakho abantu likhona italente yebo kodwa nje isupport yabantu iyona engibekela la ngikhona so bengaphakamela abantu mina yabona kanjani ya ngiyalidinga negama lalo yamuntu ngiyazi futhi yabo nje wasengenze le video bakhona abazovela bamusho ngoba bakhona impela inqwabi bingasesangweni bese kudlala incandweni ngaleso sikhathi nje ngakhumbula sixoxa nje nalo bengihamba nawe uthi hayibo uyincandweni isakhona incandweni ngithi mina hayi basaphusha bakhona emcimbini ngabothu nje kanje kanti angazi ukuthi ngizophelela khona lapha egate ke yilapho ke indaba uthi ngiyaxolisa ebantwini nangokuzayo mangabe nibona kuthiwe khona into enami phakathi ningathi nje we kaziyofikani bayazi abaziyo makusuke kwenzeka into ngempela ngibambile ngiyasho mhlambe kwabakanye khona umcimbi wase Sun Coast ngasho ebiflight eGoli ngasho futhi ku social media uthi ngishiwe ibhanoyi le inzima ngoba manje ngilo ngiyayoba kuthi angisho ebantwini kodwa manje kuzoba ngathi ngithela inhlabathi ephalishini labahleli bomcimbi yezwa lonto umnikazi womcimbi umuntu nje oseduze kwenhliziyo yami but nawe uyazi futhi ukuthi akawazi unxa wami nama ngiwazi unxa wakhe but abantu shutha abaqashile noma abantu asebenza nabo abenza ukuthi ngingakwazi ukungena kule mcimbi injalo ke nje bafowethu injalo nje ayidingi ngoniwa ayidingi ngithi yabona ngithi nje angikhulume ngomlomo ukuze ingagcini iphicaphiceka laphana ukuthi nje ama-artist bandla hayi siyabasupporta nje phela but ave bengasihloniphi uyayizwa lonto. Kade ngibuka ivideo la epostwe ingqothovu ngifuna nje ukuthi incese emngani wami bese ngiyachaza ukuthi i-security lelo wemngani belazi ukuthi ubani isikhathi esiningi basuke bazi ukuthi sobani basuke befuna ukusifikisa nje befuna ukuthi nje kucaca ukuthi asiluthe emehlweni abo befuna ukusifikisa befuna ukusibeka endaweni yethu basuke bazi nami security la ngenza same thing ngangenza i-event ke mina yomphakathi ngenza i-project ngisiza umphakathi kusuka enhlizweni yami ephaketheni lami ngisiza umphakathi ngalifica futhi security libhizi libuka amavidam shuthi lalitsheliwe kahle ukuthi ubani ozayo mengifika lathi nje kushuthi ngizomfikisa njengobusho kuye kube bukhuni ukuthi si react because abantu bazodonsa amafoni bathi umkamlungu ubonakala exabana nesecurity udisrespect isecurity udishonor isecurity kuba bukhuni ukuthi si respond ngathi ngifika nje lathi nje lizongifikisa isecurity la ngifuna ibribe and ngiyenza leli video ngoba ngiyazi ukuthi liyawahlalela ama video yami leli security la ngifuna ibribe lathi ukuzongene lapho ngizowenza into yomphakathi ngizowenza into kusuka enhlizweni so ke njengotove ngikushoya ukuthi lelo security elikwenze lento elikwenze yona belazi ukuthi ubani basuke bazi kahle iyona ndlela yabo ukuze bayifile bespecial ukuthi bathi bazosifikisa basuke nje bazi kahle ukuthi ubani ku social media uyini hayi ke lana ke khale sami isicathulo alwe nawe ungalwi umuntu bahlezi beyenza leyo nto belwa nathi singalwi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisimthande Miyeza lesimati kakhulu ngama kwathana lapha enkundleni yokuxhumana ukhuluma indzaba yokuthi waya ngaphumelelanga ku-event libe lapha ePortshepstone guys kanti bantu banjani nangokuthi umuntu njena uyi-event mhlambe event organizer umnikadi we-event but utoqasha umuntu lo mati ngokuthi urude akakwati ukukhuluma nema-customer akakwati ukukhuluma nebantu. This is just so sad. I hope nje umuntu akhona atholakale kwatiwe ukuthi ngibana expose because hayibo is this really how you treat people like yini umuntu kube ngathi isigebengu mhlawumbe utontshontsha imali or utontshontsha imoto tebantu like I'm so sad after ngilalele le video yamakwathale ngimvele ebuhlungu because akayideserve nje lento lebamende yona. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out, so goodbye.